Alright, ngiyabingelela igama lami ngoSiphiwe Ngantombela bafethu ngicela nje ukuthi umuntu uqale ungena kuleli cast cofoze usubscribe button ukuze ke mhlawumbe uzothola okuningi okwenzakalayo kuleli cast. Bafethu leli cast liyafundisa liyasiza abantu ezinkingeni abasobe bebhekene nazo ukuhlukana nje bafethu kwezimpilo ukuhlukana kwezimo abantu ezibahlaselayo. So bafethu siyacela kakhulu ukuthi uqinisekise ukuthi uyasubscribe ngoba akumoshi idatha akumoshi ngisho i-airtime. So nje sukuyibeka nje emathubeni a right nje nawe ngokwempilo. So njengamanje ungakhohlwa ukulike ucomment ukushare comment abafethu asikizi kuyasiza kakhulu thina njengosibone nje singoboy boy. So kuyasiza ukuthi sikwazi ukuthi sibone ukuthi udaba mhlawumbe mangaphelanga noma mhlawumbe maliphelile kodwa mhlawumbe aligculisi wena kumele senze kanjani ukuze mhlawumbe udaba ligculise wena. So njengamanje makhohlwa bafethu nangelilodwa ilanga udownload i-app yakwa EasyBet usebenze uhlele ekhaya nge-smartphone nje download i-app EasyBet app beje lapha ubhejele ibhola udlala amabhano udlala ama-game udlala ama-fruit uzenzele imali nje uhlele ekhaya ngaphandle ukuthi uvuke uye emsebenzini yotohoza. Ngicela nje kakhulu bafethu ukuthi uqinisekise ukwenza kanjalo. So njengamanje unodaba la esifisa ukuzolungisa la lika nangu sisi kade wayesengibhalela bafethu kodwa ke sothemba ukuthi ke udaba lakhe siluza ukuthi mhlambe luthini bese sihlala phezukwalo. Sawubona siswami njani? Ngiyaphila bhuti njani? Siyaphila seswami. Ya ubani okwaba udaba obunendawo uhlala kumnye ngamanje? Igama lami ngoNomathemba waNtombela. Ngihlala eNtuzuma nje. Ibhale namhlanje ngoba nje ngikhathazekile ngempela. So into enzakalile mina la umuntu engithanda naye uSiphiwe wakadlamini. uSiphiwe sithanda naye iminyaka nje eminingi ewumfana nje sithanda naye from esikoleni kahle kumnandi nje siphathene kahle nokhuzana kwasho ukuthi mhlawumbe wasathola netoho elithile lapha umsebenzi wakwazi usayofika ekhaya zokulobola. Umuntu nje vele ubesuka emakhaya wafika la ezosenza la eThekwini ke phela so njengoba umuntu osengalana full time se wagcina kwazi ukungilobola mase ngilobolile ke uma wamukela nje imhlobo bekhaya umuntu wesilisa khona. So bangabe semakela uma ekhaya kanjalo ke then ke ahlale kanjalo ke asilobole ekhaya vele wahlala nje umuntu nje iminyaka nje phela sihle naye ekhaya. Manje sengixaka ke manje ke hawu okay salana kahle kumnandi ekhaya nje benza ukuthi ethumele ekhaya emfanele uthumekayo wenza ukuthi nje ekhaya esiza makufuna kusiza lapha ekhaya. Manje ngiyacela nje ukuthi hayi ubeqala bakubangasa umuntu umbinje ngingazi ngenzeni kuyena. Mangabe ngithi like mhlambe mangabe mhlambe ngithi mhlambe sifuna ukuqonza kamereni umona umuntu nje hayi akathandi namhlanje ayikhuluma wakho but into engixakayo uma kade ehlale khona ngesikhathi la ekhaya. Ba manje sevuna kuqhamuka nje manje usenokungishintsha indlela engi-understand. Wavena usilebe weekend edluleke hayi umuntu wangabuye ekhaya. Wangabuye ekhaya mina ngisemsebenzini ngiworried ngaye ngiyamfonela akafuna ukungiphendula ukuthi kwenzakaleni la. Angazi impela kwenzakaleni impela ukuthi ngixabane naye ngoba kwenze njani. Yabo nje ayingiphatha kabi lento ngiphatha kabi ngempela ngoba ukuthi mhlawumbe khona mhlawumbe into ayithola efonini mhlawumbe message ethile noma yini kodwa nje uvela umuntu avele nje angishintshela ngenza ngalutho hayi nje ngempela ngiphatheke kabhuti ngithi mhlawumbe ngibona mhlawumbe umuntu okwazi ungilekelela ngibona ukuthi sizabake abantu mhlawumbe nami ukwazi ungilekelela kulesi situation engibheke kwayo. So ngifuna ukuthola siswami ukuthi umfowethu unabo nabantu bakubo into kanjalo ngoba ngisho nje bhuti wafika nje ubhuti la ezofunda esikoleni angaze ngiye kube nasemakhaya but nje ekhaya ngicabanga ukuthi nje ngifanele into engekho ngoba vele angaze mina ngiye ngale emakhaya sidala futhi angikwazi nje nakubo so manje angiboni ukuthi khona umuntu okhona ayikho umuntu akangibeka ke nathi nangu umuntu engimaziyo but mhlawumbe into engiyaziyo bafana siza ngale emsebenzini kuphela. Kanti umalume abayizolobolo bathathaphi? Ayabo angifunda uqama manga ngibuze eminingi phela uma ngabe into bani mangabe thusi yalotsholwa ke phela Nkosi yami ungaphindisa inkomo emuva. Cha phela angithi phela kumele ube nalo ulwazi lokuthi omalume uqhamuka apha kanjani ngoba igcineni ngoba phela umuntu ohlala naye full time yabo. Yebo but nje kodwa yabo into enzekile ngibona ukuthi mhlambe umuntu ongasesikhosini vele umuntu engimazi vele ngisafunda esikoleni nakithi vele so vele ngimuntu esevele sengimazi ukuthi umuntu othembekile kumina even phela vele wayesho la ephuma khona bekuka malume wakhe and akuzwanwa and ngasumalume wakhe okhona swashona so manje ngabona ukuthi hayi vele lento engabe ngisayilandelela kakhulu vele ngoba umuntu obese vele esengala kakhulu ngoqaqashene nami kudala wasesehlala ekhaya ngoba sengilobolile wasekhuhlala ekhaya wanesizeya kahle ekhaya. So ekhaya uhlala ngaliphi ekhaya? Uhlala ngoba walobola vele ekhaya ngithi akho umuntu uma ngihlala noma mina kuphela ekhaya. Yebo so nje waseke ngacela uma ngamcela uma nangumkhwekela usekhona vele ekhaya akho umuntu okhona ozokwazi usisiza silekelele nangubhuti okhona ogada nasekhaya ngoba umsebenzi kwamanje umsebenzi usamile emsebenzini kwamanje umsebenzi ubani umsebenzi wakhe so manje yebo yena so mina sengisebenza manje kakhulu mina ngisebenzayo so nje ilento engiphatha kabi nje ngifuna angikho nje umuhle emoyeni ukuthi umuntu ungafeyihla nanyaka emingaka. Umama uyasebenza yini mama? Uma akasebenza usemdala uma wami. Yebo ukhona ubujoba khona nje ekhaya. Yebo. Manje bakithi ingane ninazo ningana lo baba?
Usinobatana ababili. Oh yeah, bahlala khona ekhaya. Yebo bahlala ekhaya. Kini ubaba bashonaphi nabantu abadala bakini bakuphi? Hayi uma manje kahle kahle ubaba abathandana naye manje washo umuntu osebenza kahle wasebenza wakhe ekhaya nje sahlala sathi ababili kwasekhona ingane masihlala nengane ke naye umkhwenyana wami. Oh yeah. Oh shuthi ubaba kwakho njengamanje uyena osefana nobaba ekhaya. Yebo uyena nje. Cha ibandla kuhle kodwa uganele ukushini. Ya kuhle baba. Ukuthi phela vele abantu fanele lokushina abalobola mhlambe ngikho nje ngithi lo mfana nje ube umfana uphuma emakhaya. Uyabona ufundisekile wena impela ngifuna uqamba amanga uhlukile abafana baselokishini. So ngabona ukuthi hayi angivene nje ngithathela umkhaya wami nje siphathane kahle naye. Manje okungiphatha kabi ngempela yazi mangicabanga ngempela akekho nje umuntu ongifonela efonini yami ukuthi yini le emciya ngakuthi asangaze ahambe. Akaze nje yaqala ngqa ukuthi impilo yakhe ahambe iweekend angabuye ekhaya. Manje umama umbuza yena umama ukuthi inkinga ikuphi uthini? Hayi manje uma uvena thina wayehambela edrobheni ngalolanga akazi kwenzakalani. Wafika la ufika impahla zakho lokhuzana umkhwena wakhe waseyahamba. So manje nje angazi ngempela siyabona umuntu engasisichitho umuntu ungazi ngempela umenzeni lento nje ngiphatha kabi ngifuna ukukhamba. Ifoni umfonela ukuthiwani uthini umfonela? Akayibambe incingo zami angani umuntu blockile kodwa nje mangimfonela mina yabona inamba yami ikho nje ngeke ngizemfone inamba yami ngoba vele inamba yami mayisi nje inamba yami uvena akaphendula ucingo lami. Manje ke nake naxabana yini mhlawumbe before wayenza kanjani manixabene? Ababa ngisho nje kwasami uthi yabo into esibe smooth nje kumnandi ngempela yabo njengoba ngisho nje ngize la ngize ngoba ngibona ukuthi iyona into sokugcina le ngifuna ukuthi impela ngizwa kahle ukuthi yini ngoba phela manje angazi usizomthatha phi manje ngoba akanothi uhleli kuphi noma uyaphile la khona noma udlile ngipha umkhwenyana wami lo muntu esikhuluma ngaye manje sokubhlungu ubuka le ukuthi kube kanje akumnandi nje akumnandi ngafuna uqamba amanga ngiyawali nje umuntu le ngiyawali ngalo muntu ongempela ngikhathele nje ngempela ukuthi ngihlale ngingazi ukuthi umuntu mase ngifuna ngitshele emehlweni kunokuthi ngivela ngishiye kanje ngingazi ukuthi mina ngiyaphambili manje ngemuva from now awukwazi umbambe nje wena esikhutheni. Hayi dala kwinto enje encane mhlambe intombi mhlambe ngikase sisebenza ukuthi mhlambe lawo ma message amantombazane but nje kube into ephelayo nje futhi engakhulumisi. Yebo. Abandla kubhlungu ethi uzwa lokho yo. So manje awunginikeze inamba yakhe mhlawumbe ke sizama ukuthi simthinde sibone ukuthi mhlawumbe uzokwenza kanjani. Cela ungipha sisi wami. Okay. Ukufakela. All right. I don't need. Ayifethe. Mhlawumbe uzobamba nje ngoba wena kuwena lokho uzayo phone nayo. Yabantu besilisa uzokhuluma nje umbuze nawe onulu. Hello Spiwe. Yebo noma lo khulumayo noma hayi yazi phela mina kahle kahle ukuphi ngempela wesiphiwe ukuphi mana kukhuluma ngayo ngithi ngisazela okay inkinga noma wakho ngichazela uma uhlakana nesikhulumayo nawe manje singaxayeka manje yini uma wenzeni ngidale phela ngilinde ngichazela yebo uma wakho kubuye ngangifunda phakini so ngadecide ukuthi ngivele ngihambe kimi yabo ngoba manje ngabona ngifuni angazi angiqondi noma uarrange isoka noma ngicela ukubuza ukuthi ngicela ukubuza ukuthi mina uyimali angithi mina ngumfazi wakho yini eke ukuthi ubeke phansi la uhlale phansi unomanga ngoba kumade hleli naye vele ngithatha ufike usho ukuthi kwenzakalani ubuze kwenzakalani yini uvela wenze njalo kumina yini ekuhlule ukuthi sikhulumeke phela kulungile uvela unyamalala nje ngingazi kwenzakaleni angathi ngifile noma kwenzakaleni manje ucingo lami futhi wolubamba ucingo lami ngoba sengifona ucingo lami ongalazi usuyalibamba ucingo. Hello Athulivalile ke manje. Yabona ukuthi kumakho ukuthi uyena umuntu onolwazi. Hello Spiwe. So. Uyari. Hello. Akalibambi. Azihluphi kodwa ingane bakithi ibuza ubaba siyacela ukuthi nisiphelezele sekwa mama resource ukuthi usisi impendulo uyayithola yini zokuthi kungani njengoba umfethu segonyuluka nje ukusho ukuthi uxoshwe uma wakhe so
Njengamanje nisiphelezele bafethu sibone ukuthi kwenzakalani ngempela usizi njengoba efuna impendulo kuma wakhe siyabona. Ngicabanga ukuthi ukhona dala endlini. Yini namathamba yini? Yini namathamba yini? Namathamba yini? Yini namathamba? Yini namathamba? Yini wena namathamba? Ufunani la wena? Ufunani? Awukho wena emsebenzini. Ulandeni yini? Yini? Yini wena? Yini wena? Yini? Yini wena? Yini? Yini wena? Yini? Funani kamerani nami. Ufunani? Ufunani kamerani nami. Ufunani kamerani nami. Yini funani? Funani. Funani.
ngeke ngidlala ngami ngidlala ngami phela mawunje ngicela bandla lekhaya usuzokwenza lekhaya mathamba uzohlala nawe uzofunani uzofunani ngingekho mina lofana lekhaya ayithi umbizeni njengamanje ukuchazela usisi yabo njengamanje ayisadingi ukuthi uzochazela khuluma yini lenza senza ukwenza yini lenza senza isenzo hawu ufuna senzeni wena ucabanga senzela mina ngumntakwenu sikahle ngumntakwenu mina ngingawami ukuthi umnakwenu hey ngihlale phela ngumnakwenu mina umxoshele Sana nimkhiphe nomfana lekhaya ngicela nimkhiphe sana nimkhiphe Ushiwe vele kodwa manje nimkhiphe ngangihlanyisi mina ngitshela ungangihlanyisi hayi mfethu yabo nje mfethu wena singahlala kanjani nathi nendoda yakho sobabili ayihambe sivakashele mina kwami la wawungafuna uhlale ekhaya wawungasho ngani wena ungeke wena yini ongayenzi indoda isifakwazi ungeke wena wena yini ongayenzi akayidawo hamba wena la kwami hamba la kwami wena uzohamba kwami ngithanda wena uzala mina thandani wena ubani salikazi mina thandani yini anginandaba hayi wena wenze njani wena hey yini ongayenzi wena la ifuna salukwazini yini ongayenzi amdolungisa inkomo ikhande ungeke wena hayi ngohlakaleni hawu yona indoda ibimbi yona umfana emfunani hayi ayangeke wena ngohlakaleni hayi yenzeni impela mango hayibo yena ubeyisaphi indoda endlini beyisaphi yena indoda endlini beyisaphi hawu yini ukuthanda hawu ngazi ini uqala nga into zabo ngayibabi ngayizo zami ayakusizi lonke hayibo yazikani awusayele hamba kwami wena hamba wena kwami usifika negoda hamba kwami wena hamba wena kwami hamba wena kwami fusek yile nto indoda emyekela khona uyayishaya usalela wena lokho angithi isikoro uyashaya yena amadoda akho letho ufike nawo la hawu nini msaphi benyapi sifana isicapha yikwami phela la yikwami la impendulo zani hayi uyenzelani uyenzelani nje ngiyathanda ngizokwenzani uqayini nabo la uzokwenzani lokho usakhuluma manje uyakhuluma manje usayawasha ikwamla mina ngishaya umthetho ikwamla aya sincengile naye ngamondla naye ngamondla umondla ini ngamondla nawe ngamondla wena usebenza nje mina manje ufuna ubukisa ngami la usiyeke wena ukuzisela phela ekhaya ayishiyele ekhaya ukhipheni ayephi indaba nonke ayephi akahamba yekubo wangilandela yena wangilandela hayi ngikho wrong wayemsaphi la emfana ekhaya ngokozani yazi umuntu ngabunyama ungibona ngenzani ungibona
Wenzani ma? Yazi ngishayile lapha. Yenzwa? Ungibona kufakeni ngikoyi. Yenzani? Engazodlala la wena. Kuhleli nomfana sixoxe. Ngikhalelini ma? Mina mangiphoxile mina izongifubela. Hey, uyingena wena. Hey, awungena wena. Somgoboza mina. Angiyena usiphiwe mina lo mshayayo. Angiyena usiphiwe mina. Yini yenzayo? Hawu isenzo mntanami. Aningeke. Iyajabulisa yonke lento eyenzakalayo. Manje ngenze njani mina? Yonke lento yenzayo. Uyena phela ulethe umfana. Wena Ungilethela indoda endlini. wena indoda Yena ungilethela indoda. inkomo yezobabele khokala Mina ngifuna indoda nami. hayi bo mayini udanga wakho Umkhwela yami ufuna ukubuza ngaba makhala wena Oni. Awukhohlakele wena. Ngeke wena. Ngifuna ukukade kade nokushuyisa ngikona angeke. Awungeke wena. Hawu nginandaba nalona. Angibonanga ukube ngibonile ngaba ngificanga lapha ekamelweni lami. Ulobonile oshiwe indoda. Uyena lobonile oshiwe indoda. Mina ngibonanga mina. Phuma kwami hamba. Hamba phuma hamba khona okusalayo akushiyayo aphume kamereni lami akaphume akabuye siphiwe buya mfana sohlala zathengwa yimina zokulala shiya ngizolala ngonyoko yini fusek ulala ngani ngeke sigodolo sibabili hambani ngeke wena ohambayo kwami angandaba ngiyahamba ngizohlala khona somama Sana ndaba nami. Wena. Ngihlala ngithini nawe mina la. Wena obonile ukuthi ubone phela wena ngaba yakushiya ingane le kubo awubonanga. Kusek. Hamba la mina. Wena siphiwe bayisana. Buya mfana wami. Asiphazamisa lo ngqongqoza mina emzini wami. Amadeni khulu kudele nje. Ukanje uye uma uhambe khuluma usakhuluma namanje. Hayi suka hambani. Ho. Ho. Ngapela yini? Hayi suka. Mangikwenzeni? Hayi ngithatha indoda ungiyeke wena. Indoda ibisho uthi ibinganamuntu. Ukuba ubinelisa abayingifunanga unyoko. Fusek. Hamba rabish. Ngisafuna ukuba la. Hamba. Ngithinde umuntu owenza nje. Nama ngifuna umfana. Hayi wena. Angisafuni ukuba la. Hawu. Exolisa. Hawu ulokuzala mama camera la uzama mama ka usijwayela kabi.